Show, bafuna ishow, benzela fast fast, benzela fast fast, 20 fast fast, 20 fast fast. Azangigasula uthe ngisahlelini naye nini la ngifikile. Cha ngizohamba nje mina. Yo, mhlawumbe ufuna ungilaya ngala maziphi-ke manje ngavele aphume. Thomi yonke into right. Right. Okay, hlala phansi. Saxoxa Thomi. Ububhuti wakho. Khona lapha endlini lo. Hawu. Umbanje kade emlindile. Hayi angimazi banje isigababa loyo. Bajujwe igwababa. Yamazi imxolo ethola leya ngane. Ayisithumela ayitholile. Thina sizodlala ekhaya. Ngifuna ihethe futhi ngiyafisa ukuthi ayihethe. Leya ngane ingijwayele kakhulu. Mase ilaye nje simtshela umxoko ukuthi Ayeke nje igane ekhaya izowasha ngisho ipheni lami shame. Indaba ungafanga amazipho mfethu. Hawu Thomi njengowakhipha izolo wena. Ngiwathenge kuqala cabanga nginawe. Okay. Kodwa nje mshana nesibindi songibuza leyo nto. Yiphinde manje. Ukuthi ungakhiphe nini amazipho. Hayi bo, akusamele ngibuze manje. Hayi cha, ngahlolelwa-ke la. Ne-dress ey'ningi zohlolelwa mina. Hawu sisi noma ungahamba-ke phela. Hawu. Sengingajwayela nje ukuncenga. Ngathi uzongimemeza yini lo noma uzongiyeka ngingene ekhaya? Ngabe ungijwayela kabi. Ngiqhumisa iphupha manje. Yo, ngimyeke noma yimbiza. Kodwa ngizohamba noba ngiyabhora la. Amazongiyangitshela vele. Sengijiwe. Kuyacaca ukuthi basangihlonipha abantu. Hawu, Thomi ngiyabona masebe lento yokuxabana. Mina bengisengithi isitha sami. Besalela nje vele Thomi, besalelani. Asashoda kancane lokhu kubamba ngephupha manje. Isizile nje abuya le njengoba bizoyisola bengiyotshela mina leya ngane ingxoxo. Useyaphapha. Ntombazane, shiza isizile esheshe exolisa ngoba phela mina bengizogquzula. Angidlali kanjalo. Cha Thomi nje singaphinde silwe. Manje siyathethisana yini? Hayi. Bye-bye-ke Thomi. Bye bye. Vele khona into engisayenza ekhaya. Kaze ukhona yini lona? Hey. Sobona khona. Ungathi akukho umuntu lapha. Kodwa athi ngihamba. Kodwa akukho umuntu la. Kodwa athi ngihamba. Oh, hey. Yazi abafana izinja nje nini ngimlindile. Hayi cha wena ngiyanyisa-ke manje. Cha hayi. Hayibo. Shuthi yiyo le ntombazane egcine ngomxoka. Hayi athi ngigcwale kuyo. Hayibo. Yini? Hayi msubuka kabi kanje. Umuzi ulinde ba, ulinde umxoxo. Yini umxoxo? Ha amanga angaka yazi nginazo izithombe zakhe ngitshela. Ngiyadlala. Asungixoxa. Yazi mfethu, le nto ubuzoyixoxa nomxoxo, ungayixoxa nami. Fake friends shame. Cha ngabe uyazi yini umngane wakho ukuthi ukhuluma nami kanje? Vela vesane uthathe mina. Umxoxo yazi uyakwazi lokho ukuthi akagezi. Uzokunukela. Hayibo, nawubhuti bo. Yazi yini ngcono uhambe yazi la.
Njengoba nawe nje ukunjena ungakagizi nawe-ke. Kanti ungendelelo wena wenja. Yebo, Usuzofika nini? hayi ngizofika kusasa mfowethu, hayi. Eyi mfethu, yathi bethi ngidinga kanjani lo muthi? Uma ungafika yazi ushenza sure ukuthi kusasa uyafika. Ekuseni. Relax-ke Sibali, khona umuthi engiwuphethe-ke impahla emnandi kabi. Hayi ngathi uza nazo-ke mfana. Ngifuna ukumnyisa. Hey ngizobanyisa labafana labo. Bebabili vele. Hawu alright. Lo muthi uzokusiza Sibali, uzokusiza nje impela. Hawu ngiyabonga mehle nkanyamba. Hawu uyobe ungisize kakhulu. Ngiyabonga futhi. Usale kahle. Okay. Asekuzoyenzala ngitshele ngami. Umjidi awuba bembamba inkunzi nje. And then non-Rex uhambile ungishiya nje ubishini. Ngikaze kuzoyenzala. Ngoba ngizwile ukuthi abantu abasemakhaya they are very very dangerous. Dangerous kodwa hayi ngeke sobala. Ngiyobona lapha ekhaya ukuthi ikhiphani. Kama umxomo nguye lo ohlangene nale ndoda kade siyibambe inkunzi zona. Athi ngeke ngimbuze ukuthi yini light yalo mjidi and uplenani uzongitshela namaplenani. Athi ngivele ngimemeze yabo. Emxo! Lo mjida naye athi akekho. Emxo! Hayi, siyamyeke lo mjida. Kusasa.